Engakusho nje lolu daba olukhuluma lingithinta kakhulu mina ngoba ngina 3 weeks noma ngingalala ekhaya. Ngiyazi ukuthi ngithengelwe inkabi emzimkhulu nibona kuze kufike SIU. I'm one of the people akufanele beshaywe emzimkhulu. Sengiyakwazi lokho, sengiyakhuluma manje ngoba already unobhala wethu SG sekukhulumile. I'm number 1 on the list efanele ukuthi yadutshula la emzimkhulu. Baninga bakhona bakwaziyo lokho. Futhi nabo laba abazinkabi nabo laba bakhiphe imali. Just nokuba sengiyakwazi lokho. Ngoba ke uNkulunkulu mkhulu akuyena uNkulunkulu wabo bodwa mhlawumbe nami uzokwazi bangivikele kepha ngingakusho nje inkabi zabo bangathumeli nje umuntu oncencayo asazi istory sakhe. Dream on TV sisekhona ke kule ndawo. We are busy getting you abantu owazi ukuthi wena uyafuna ukuva kubo right now. Sino mfowethu la ecaleni kwethu uZindela oyi spokesperson seSubregion and also chairperson welakho. Simbonile ke kakhulu esiza abantu bakithi abamnyama abasebenzayo kulezi tolo ezikhona around umzimkhulu and around iHerekwala abangakutholi the fair wages okanye the fair salaries for the work that they have put in or for the work that they have done. But wami sicela ukwamkela kwi Dream on TV namhlanje sicela ukubulisa kakhulu. Ngiyabulisa kakhulu sisi ngibuke sike nakubabukeli be Dream on TV siyabo. Right, I want to touch on this but namhlanje sela kwi match. Mhlawumbe ungathi wena why do we have this match and ufisa ukuthi kube neziphi izinto ezifezekayo ngokwenzeka kwale match? Le match esibona namhlanje eyahlongozwa uSG wethu uComrade Sibonene Nomvalo. I think ibaleke kakhulu masibona into ezenzekayo emzimkhulu. Sibona abantu kuyibona esireporta kubona emakhaya induna zethu kuyibona esingathi isona step sokuqala nawo nenkinga emphakathini oyakubona benganake uhulumeni. Kuyamjabulisa kakhulu kuyangijabulisa kakhulu ke mina ukubona iqembu lami engilisupporta ngivolunteer kulona ukuthi lisukumele udaba olubaleka ngakuthi induna nazo must recognize as much as recognize la makhansela ohulumeni angasebenzi emphakathini agijimisa icorruption phambili. Sikhohlwa kanjani ngeinduna ehlala nathi emphakathini ekuzona ebheke inkinga esibhekana nazo. Kuyasijabulisa kakhulu ke lokho ngoba kwenza kubonakala ukuthi likhona iqembu ngempela elifuna ukusebenzela umphakathi iqembu elifuna ngempela libe rooted kumphakathi wangakithi ngiyabonga kakhulu. Right, sibonge bhuti wami siyakuva kwemarch but now ngifuna nje ukuthinta la kwelakho. Ngicabanga ukuthi the video of you that was viral eyokuqala it's the one that was speaking on the issue of e-tender system. Remember that e-tender system is made to benefit abantu bakithi intsha kuqala then kube osomabhizinisi aba local ukuze bekwazi nabo ukudlondlobala nokuthi ba create amathuba emisebenzi. Sadlula lapho sakubona ukuthi you've been doing door to door ezindaweni abazali bethu abakhala ngokuthi ziyabasiza ngempela ekutholeni imisebenzi but becindezelekile bengakwazi ukusebenza indawo zingekho conducive enough for ukuthi bakwazi ukusebenza nokuthi futhi the wages abaziholelwayo they were not fair enough. Remember that in South Africa we've got a minimum wage esiloku nje sipreachile kodwa esingabona ukuthi ngempela engaba kuya implementeka yini. Mhlawumbe ungathi ithini inhliziyo yakho ngabantu basemzimkhulu ngabantu baseHerekwala ngabantu base South Africa with the unfair practices ezenzekayo emsebenzini? Engakusho nje lolu daba olukhuluma lingithinta kakhulu mina ngoba ngina 3 weeks noma ngingalala ekhaya. Ngiyazi ukuthi ngithengelwe inkabi emzimkhulu nibona kuze kufike SIU. I'm one of the people akufanele beshaywe emzimkhulu. Sengiyakwazi lokho, sengiyakhuluma manje ngoba already unobhala wethu SG sekukhulumile. I'm number 1 on the list efanele ukuthi yadutshula la emzimkhulu. Baninga bakhona bakwaziyo lokho. Futhi nabo laba abazinkabi nabo laba bakhiphe imali. Just nokuba sengiyakwazi lokho. Ngoba ke uNkulunkulu mkhulu akuyena uNkulunkulu wabo bodwa mhlawumbe nami uzokwazi bangivikele kepha ngingakusho nje inkabi zabo bangathumeli nje umuntu oncencayo asazi istory sakhe. Ekungakusho nje kakhulu ukuthi thina ezilakho sizohlezi sikulwela ukuthi umuntu omnyama usisi bethu nabo bhuti abasebenzela abantu bokufika bakhokhe according to minimum wages. Asingasho futhi ukuthi ke nala khona sibona khona ukuthi into ayifavorish ama conditions are favorish abantu bakhokha 1400 but at least when now a shop owner if you really care ngama employees wakho sondela kwi minimum wage. Esikujabulela kakhulu nokuzwa futhi bakufike kuzofika SIU investigate these allegations the tender system. Kuyajabulela kakhulu lokho ngoba ngempela siyayazi corruption kuma tender system ibolisile umzimkhulu ibolisile iRekwala ibolisile South Africa yonke. Kubhlungu ngoba nasukuma sibahlali sithi sincedisa abahlali ukulwela into ezifana nalezi sizondwa yibona labantu abarana ama tenders sizondwa yibona labantu asebedle benela abangeneli ngokudla bedle iminyaka ba rich bama ngemoto eziphezulu bajabulela ukuthi umuntu omnyama makaqhubeke ahlale edakeni
ahlupheke kube yibona bodwa nemindeni yabo abacebayo. Sibisho ke thina ke sizele umuntu ngempela omnyama sithi njengempilo zethu sisengcupheni asizuhlehla ukusebenzela umuntu omnyama, asizuhlehla ukusebenzela umuntu wasemzimkhulu. Should nakufanele ngempela sibeke impilo zethu phansi sizozibeka ngoba nabo uMkhombe uMagaqa naye washona ngempela elola amaqiniso wabulawa yibona lo ayisebenza nabo. Nakuthina kuzokwenzeka if inkosi ivumile. Kepha ngoba siyazi ukuthi umthetho usukhona and umkhwanazi yawenza umsebenzi ngiyathemba bazotholakala libonakala iqiniso siyabonga. Right, siyabonga kakhulu Bhutwana. Mhlambe ungathi nje ukudlulisa umyalezo wakho kumasipala nje ngoba ama working conditions ngempela you've exposed them to umasipala nabanye abantu abathintekayo aba labor related. Mhlambe ungathi bona officer benze kanjani to make sure ukuthi abantu bakithi basebenza in the good working conditions? Bengingathi mina kumasipala if ngempela bathi they are there for the people ama officials akamasipala akubeka umthetho ukuthi from ezantsi ungena emzimkhulu uzofika laphezulu. I-shop ne-shop mayisayine i-agreement, mayisayina i-lease makube ne-agreement ukuthi how much is going to be paying ama employees. Before unikezwe i-shop, prove to the municipality you can pay according to minimum wage. That's number one. Number two, there must be constant visits to these shops ezibonisa with pay slip and proven bank records ukuthi ngempela abantu basemzimkhulu baholelwa ngendlela. Ulusha oluphuma ku-matric maliqashwa laphana akubonaka bangempela le mali elihola lozokwazi ukuphila ngayo. Siyacela kuba political parties whether it's MK, IFP, EFF, ANC, ake sibeke sometimes ipolitiki esayidini ngabe sikhuluma ngenhlupheko yabantu sicamange kunjani ukulala ungadlile. Akusizi ukuthi masisukuma silakho sithi siyalungisa nina niyahamba backdoors no collect imali kuma Pakistan ngibese nithi mabenze the opposite just because nifuna uprove a point yepolitiki. Lo nto icinazela the same phakathi ozowudinga mase kufanele uyokuvotela. So siyacela kuma political parties kuma officials ngamasipala make sibeke nabantu phambili before izidingo zethu if ngempela we are there for the people. Ngiyabonga. Right. Sibonge kakhulu Bhutwana ngesikhathi sakho, inkosi kubusise ikwandiseni. Ngiyabonga sister.